Asikubingelele somoya kwi-channel kama ku-Pastor Wayne lo ochaza amaphupho. Inamba yami isenze ngoba ungumlandeli we-channel kuphela. Le number uzoyisebenzisa kuphela kusongo 9 kuya ku-5 namba kuphela awu-WhatsApp yakufonela. Fona from Monday to Friday kuphela. Saturday hamba phela isabatha hamba usabatha. Sunday hamba esontweni uyosonta. Uma ngukuthi awusabatha awusonti hamba etshwaleni uyophuza hambe ukwabhisa ngobhisa kungamfoneli yabona. Yeah. So amaphupho awumgogodlalo wempilo awumkhomba indlela. Yona asikhombayo ukuthi nako ufuna ukulungisa ngale ukuthi uziyinyangele noma isangobeni bekumthandazo yabona. Ngalo ukuthi uzophahla ubuze kodwa nje afika kukhombe. So number 1. Sibheka la uSweet Kiss Entertainment uthi uphupho umuntu efile echaza nakabingelelile uSweet Kiss. I guess this one is Sour Kiss because he or she cannot greet or ask. So Sour Kiss this one. Now uphupho umuntu uvusa umuntu ofile nawe ngamphupho uvusa umuntu ofile noma unya ngamphupho umuntu yafana. Uphupho uvusa umuntu ofile number 1. Ngokujwayelekile uma kupha umuntu oshonile kuba upha oluhluma omvusile. Lokho kuyasikhomba ukuthi kungenzeka wena umuntu onogcobo namandla okuphulukisa kanye nokuvusa abafile. Kungenzeka wena uphathiswa lawo mandla lawo uyokwazi ukuphulukisa abantu ubavusishe befile. Ngokwamathewu 10:8 phulukisana abagulayo uvusa abafileyo. Kanti amakhosi okuqala chapter 17:21 wazelula phezu komntwana kathathu wakhala kuJehova wathi-ke, Jehova Nkulunkulu wami, umphefumulo lo mntwana mawubuyele kuye. uJehova walizwa izwi lika-Eliya, umphefumulo womntwana wabuyela kuye waphila. Number 2, kusisikhathi uma kupha umuntu oshonile kuwuphawu oluhle uma umvusile, ngoba lokho suke kusikhomba ukuthi empeleni kungenzeka nesiphiwo esihle nesikhulu futhi esibaluleke kakhulu sokuvuselela nje ithemba kubantu suke belahlekelwe ithemba noma kukhulula abantu esuke bethwethuliwe noma abantu suke becindezelekile bebanjwe izibopho ezithile empilweni. Number 3, sibheka nje kuyenzeka uma uphupha umuntu oshonile kuba uphawu oluhle uma umvusile. Lusho ukuthi kungenzeka ngawe uNkulunkulu uzohlenga lo muntu noma uzohlenga abantu ezonweni basindiswe, ikakhulukazi uma kungukuthi uqhuba umsebenzi wevangeli njengoba uphupha leli phupho, ngoba kuvela amaphupho afika abantu abahlukene ngokwemikhakha yabo. So kwaba Efesu 1 Efesu 2:1 uniphilisile nani enanifile ngeziphambeko nangezono zenu. Kanti kwaba Efesu 2:5 sesifile ngeziphambeko wenza siphile kanye noKristu ungumusa nisindisiwe. Siyabonga besibheka la uvusa nje umuntu ofile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu akulonde uphile uphushe uphumelele.